Umndeni wakaPhakathi uhleze emanzini. Kulandela ukushona kwengane yawo uLuyanda Phakathi obeneminyaka eyishumi nanye. uLuyanda uminze Emgodini onamanzi ngomgqibelo. Kanti kusolwa ukuthi ufuqelwe enye ingane kulomgodi. Umndeni ukhomba ngenjumbane uMasipala. Ngiyakhala ngeWatville nkosami abantwana bethu abekho safe eWatville. Namameya wala asifeyilile. Afeyila abantwana bethu. And manje akusesengayo ukuthi babulala abantwana abancane. Babulala bona laba abancane hayi abadala. Bona laba abancane. If bebavalile or ngefence or akekho umuntu obekangena lapha noma ngabe bekune security or something, so khansela ngiyayiblame kuyo yonke lento. Lolu hlelo lokwakhiwa kwalezi zindlu lwasungulwa ngo-2017 kwakhelwa abantu abasuswa emjondolo yabo eWatville izindlu. Abakhi bashiya phansi lo msebenzi kulandela ungaboni ngasolinye ngezimali. Njengamanje imigodi yambiwa kwakhiwa lapha isigcwele amanzi nokubeka impilo yezingane engcupheni. La kwafike kwakhiwa igovernment mayiqeda ukwakha ayangaqedela bashiya bengaqedanga, then kunamadamu avulelekile, lamadamu lawa awavalwanga and manje kungena abantwana bayaswima. Sicela ukuthi igovernment isivalele le ndawo. Umphathi walolu hlelo lokwakhiwa kwalezi zindlu uqinisekise ukuthi kusukela kusasa lolu hlelo luzoqhubeka. Isimo esikuthi engisaziyo ukuthi ucontractor uappointiwe ozuza aqhubeke ofithi unguthefla. Lo contractor bekazama from last year ukusebenza aqhubekisa iproject. Unfortunately kube nesimo semali azange sakwazi ukubuya ngoSeptember.